wathanyelwa ezulwini nasemhlabeni. Izulu lenziwe nguwe nomhlaba wenziwa nguwe. uNkulunkulu wethu othandekayo siza kuwe. Wena onamandla okwenza konke. Amagquma nezintaba kuyalingana esandleni sakho. uNkulunkulu wethu othandekayo wenza izinto ezinenzeke zenzeke. Nathi sasingakwazi wasenza sakwazi. Sasikude wasenza baseduzane. uNkulunkulu wethu ongcwele wenza namacebo singabi ngabalahlwa kuwe. Sesifona endlini yakho umphefumulo wethu womele ulandele ukuphuma kwakho. Siyacela uNkulunkulu wethu othandekayo uhlangabeze izidingo zethu zomphefumulo. Usiqunde isibindi sakhe ngezwi lakho siphume kule ndawo singafani ongena kwethu. Siyazithoba thatha indawo ephakemeyo njengoThixo namandla ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. If I live the holy life, shine on and to the light, I know the Lord will make a way for me. If I siyabonga kakhulu sibonge naku-leadership ye-district bafundisi ngoba uma bebengavumanga nama-organizer besibeke sifike. Amen. Bayibo abalindi ogadi be-district. Siyabonga kakhulu support enkulu esiyibonayo eGabana Inkosi. Amen. Sengizozama ukuthi ngibe mfushane umthetho wami ngisumuntu omfushane. Mangishumela ngiyelula. Amen. Amen. Mangishumela ngiyelula. Ngikuthanda kakhulu ukushumela mfundisi. Ngiyakuthatha kakhulu. Manje sengiphile leyo ngayisekinde ngiphile emhlabeni. Phile wala lokho ngishumela ngimemeza abantu beseduze ngibabiza ngabakude. Amen. Siyona impilo yami. Bathi ke sizama ukuthi fishanise kwenzela ukuthi singabi late ekuphumeni. Amen. Ngisho isifiso sami ngisho ukuzaba njalo. Ngifisa kanjalo. Haleluya. Yeah, so ngoba ufushanisa kona uhamba nokuthi kube khona izinto ozokomithayo ngoba uyafishanisa. So lapha ebandleni ngithi ojahile angakhathazeki ngokuthi ususiyakushaya kululeke sosala siyiphushe siyicela sibone sifika. Amen. So manje iyahlupa nalento ukuthi asisenaso isikhathi kakhulu. Siyi-generation is too much. And umoya ngcwele, that is why manje sekukancane ukubona abantu behleka ukwenza umoya ngcwele, because we don't have time for him. Siney'nto zethu sibhizi sixakekile. uNkulunkulu siyamshalela esikhathini esinaso. Amen. Even kwayona iSunday siyamshalela kweSunday. Khona abantu abafika iSunday inkonzo izophuma baphuma inkonzo ingakaphumi. And ayikho into ekwenza kube guilty njengoba nawushumela ubona abantu bebheka amawasha ukuthi babambeze baney'nto bajahile. Kodwa mabehlabelele Jesus be the first one in my life. Jesus be the first one in my life. Kodwa masekufanele siyiphile sehlule ukusacrifice the one day every sihlalela uNkulunkulu singasajahi nawo. Amen. Kwesikhathi sithatha ukuthi is unprofessional ukuphuma late.
Sometimes umaleta kwenziwa yithi kwenziwa umnikazi wenkonzo ngaya ehambisana nendlela yakhe. Bese kwenzeka ukuthi sigcine sesenza isiqhelo. Uthi noma umnikazi wenkonzo engayidebate leyo yithi manje. Amen. But kufanele sibe flexible enkosini ukuze umoya ingcwele azokwazi ukusilethela into ezinto esiqalayo ukuyibona esingasiyibona. Kodwa masingenaso isikhathi senkosi. Amen. Masingenaso isikhathi senkosi. Hayi kuzoba nzima ukuthi umoya ingcwele akangeni kwi-program yomuntu. Umoya ingcwele akangeni kwi-program yakho. Uyena ofaka abantu kwi-program yakhe. Hallelujah. Amen. So sesisho nje sesikhuluma nje hayi nomuntu ingcwele uyazi naye ngitshelile uyazi nomuntu ingcwele unendlela yakhe ukumuva and uthanda indlela amuva ngayo. And mayise move ufuna ukuba in control. Amen. Hallelujah. But ke masaqalanga ebusheni bethu ukuyithanda le presence kaNkulunkulu nokuhlala ebukhoneni bakhe mase sibandala nesithathu. Uyabo uyobalehlobo lo-elde livala inkonzo umoya ingcwele ehlile. Phakamise nomsa wenkosi yethu Jesu Kristu. Abazali bethu hallelujah. Hallelujah. Sishayile kamazalwane bethu ixesha. Masiboduke. Hallelujah. Umvalele khona umoya ingcwele kanti ibandla leli umphathi walo umoya ingcwele. That's why inkonzo ayibadinga abaphathi noyimphathi. Amen. Inkonzo idinga isebenzi kuphela. Ukhona umphathi wenkonzo. Ukhona umlawuli wayo oyiphethe. Hallelujah. Manje mngani semlonyeni wethu ukuthi iphethwe uye kodwa ayiphethwe yithi. Siyisunduza, siyiswaya, siyivalela. Amen. Kuyafuneka empilweni ube nayo evidence of being baptized. As a young person, you must carry the evidence of being baptized by the Holy Spirit. Genuine baptism. Angisho ukubusiseka, ubhabhatiswa ngamandla kaNkulunkulu. Uma ubusiseka sonke siyabusiseka. Nodali wemefika lana utshwala buyaphela ubusiseka uba ufike kwi-environment la kudominate khona umoya ingcwele. Kodwa akabhabhatisiwe ngamandla kaNkulunkulu kodwa uyabusiseka. Yabo? Funa la khona ube nayo evidence yokubhabhatiswa ngamandla kamoya ingcwele. And ngeke yenzeka lento ungenaso isikhathi naye. Uyabo uzakhula ube mdala ungakwazi ukuhlukanisa phakathi kwephimbo likamoya ingcwele nemicabango yakho. Uzakhula ube umuntu omlalela umoya ingcwele kanti ilanguage yakhe uyi-understand. Uzawukhula udlule into eziningi abazikudlulanga kanti awuyi-understand ilanguage kamoya ingcwele. Amen. Amen. Ungayibudeke nami ngifunde iBhayibheli ungaze ngidaba ungafunda iBhayibheli. Hallelujah. Siyabonga kakhulu kodwa ngayo yonke into esenzeleyo abantu abasha must continue ukuthanda uNkulunkulu nokuthokoza nokujabula endlini kaNkulunkulu. Amen. Ungathi kade uphaphile la ngaphandle eminyango mofe endlini kaNkulunkulu yathothoba usonge izandla nenyawo. Jabula endlini kaNkulunkulu indawo ejabula. If udansa phakama nawe udansa nabadansayo. Amen. Noma ungakwazi ukuthi shona nje njengomhlanga wenze. Hallelujah. Sabe nomphakathi somuntu nje. Amen. Nami angikwazi ukuthola kodwa ngiyakwazi ukuphakamisa nomphakathi sesekhethe. Hallelujah. So asijabulele endlini kaNkulunkulu. Akube mnandi endlini kaNkulunkulu. Amen. Indlela enilalela ngayo ngijike ningazi ukuthi ngizoqala. Niyalalela too much. Ake ufunde u1 John chapter 1, 1 John chapter 2. 1 John chapter 2 verse 6. 1 John chapter 2 verse 6. Apostle John chapter 2 verse 6 uthi Lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Amen. Alisithandaza. Baba wethu ungcwele izwi lakho liphilile sakhe ngalo ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Mhlambe angiqale ku-verse 3. Amen. Hamba ngiqale ku-verse 3. Awufunde. Ngicela ukuthi sonke isitareti ufunda nombhalo nje ufunde manje funda. Ungamqeda amandla. Uthule kufanele ufunde. Verse 3. Yeah.
ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Mana funa ngihleli phansi. Ngifuna lento ethi ngalokho siyamazi. Ngalokho siyamazi. Kuphi lokho? Ngalokho siyamazi. Angithi manje khona inkulumo esinazo ukuthi mina uNkulunkulu ngiyamazi. Noma sifakaza ngiyamazi uNkulunkulu bazalwane. Ngambona Nkosi imangaliso uNkulunkulu ngiyamazi. Yini ukwazi uNkulunkulu? iBhayibheli lithi yini ukumazi? Amen. Ukwazi uNkulunkulu ngabe ukuthi ufikele enkonzweni uhlosha uTikoloshe ebese uNkulunkulu uyawuxosha uTikoloshe sekuyamazi. Ukufika la enkonzweni ungasebenzi ungenamali manje usunemali usuyamazi uNkulunkulu. Ukwazi uNkulunkulu yini kanti? Ufika la enkonzweni uhluphekile usahluphekanga manje usuyamazi. Abantu mabethi bamazi uNkulunkulu bamsho ngendlela eyiningi futhi bambona endaweni eyiningi. But iBhayibheli linendlela yayo yokumazi. Khona ifike esilungu. Fundani ulisiphi isilungu nombani? And we can be sure that we know him. And we can be sure that we know him. If we obey his If we obey his commandment. I-assurance yokumazi. Asikho ukuthi wawukhona mxebe ukupende lewa uxebe wakhona wazi wawukuphi la uxebe wakhona. Khona abantu ababona upende uxebe ubomondweni but still abamazi uNkulunkulu because they don't obey the commandments. Hallelujah. Kukhona abantu abake babona ishosha iphakama but still they don't know him. Ukumazi uNkulunkulu akona ubona amehlo empumuthe evulele. Baningi ababona ama-miracles but abamazi. Nalaba ababeshile zoJesu babona imali eziningi kodwa abazange bamazi. Lithi iBhayibheli wazi akokwakhe abakhe zange bamrecognize. Sebeyibonile imali, sebeyibonile ishosha ivuka, sebebone konke but still zange bamrecognize. Ukumazi uNkulunkulu asona into eziwehlele. Ukumazi uNkulunkulu akhona izinto asona izinto oyibonile. Ukumazi uNkulunkulu ukwenza uobheya izwi lakhe. Sithini esizungisa lapho verse. We know that we have come to know him if we keep his commandments. We know that we came to know him. Uma izwi likaNkulunkulu singakafinyelele ekutheni silenze, siyashumela kangcono, safakaza kangcono, sishelelana lona kangcono, asifinyelele kumazini uNkulunkulu noma sibe sabona imangaliso. Ukumazi uNkulunkulu asikhona ukuba mdala enkonzweni. Awumazi uNkulunkulu wakade wawubona. Awumazi uNkulunkulu wake wahlala nobhemu ngomxhawulo uthi ngiyamazi uNkulunkulu ngale ibona indlondlo ngamehlo. Ukumazi uNkulunkulu kusho ukwenza izwi lakhe. Hallelujah. Oh hallelujah. In nowadays isineshwa abantu ababazi uNkulunkulu ngendlela ezahlukene. Abanye uNkulunkulu bamazi bathi bambone emaholethu wabo ngoba babengenamali sebenemali. Abanye bambone bagaraji babengenamoto sebeneyimoto. Abanye bambone bafrijini babengenakudla sebenokudla manje. Kodwa ngithanda ukufakaza bakudala laba ababehlabele bathi ngimbona lapha ngibehlaza enhliziyo because intenswa yizwi makufika emntwini. First thing eliyenzayo iqonde enhliziyweni. That's why umuntu mezophenduka uhlabele enhliziyweni engakaboni lutho, engakazi lutho. Kodwa inhliziyo yakhe yahlabe izwi lisebenza enhliziyweni qala emntwini. Hallelujah. Qhubeka. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi mana. Iqiniso alikho kuye. Mana lona othi ngiyamazi uNkulunkulu. Ngoba abantu bonke bayamazi bengaphambili athi yebazalwane ngiyamazi ngihamba naye. Kodwa khona umuzi angangeni kuwona. Akasakhonza local sakhonze kodwa ngoba unama-enemies local. Ngiyamazi bazalwane uNkulunkulu mazi kanjani? Abanye bathembekile konke ama-principles eBhayibheli. Abanye bathembele nje emnikelweni. Abathembele nje umathayi eshumini ngoba mawungakhokhi ithayi awukweleti. Mawungakhokho kweshumi awukweleti usesonweni. Awudingi ukubhadala ukuthi ngiphenduke. Because the principle kaNkulunkulu yokunikela imile ngeke uyireplace nini. La asikho isikhele emkhiyela enkosini. Yonke inyanga ifuna ngokhiba khona. Kodwa inyanga efuna nge-forgiveness. Kodwa inyanga efuna ngokunikela. Kodwa inyanga efuna ngokuthandaza. Asikho isikhele emkhiyela esifuna yonke indawo. Yonke shama intercessors athandaza too much abese
principle eBhayibhelini. Bathandaze banganikeli, bathandaze bangabusisi. Bathandaze bebe fasting bangazi bazobreaka ngani ngoba amanye ama-principles abawahloniphi. Hallelujah. More ihloniphi i-principle eBhayibhelini, konke ngeke senzeke kuwe. Nale principle yokunikela, more ihloniphi, konke ngeke senzeke kuwe. Uzoba right ubendwele uhambe ezulwini, na ufika ezulwini, isango lisezulwini libona i-holiness, bese kuyakhala ungene, wamukele izingilosi, ungene uhluphekele unuka indlala kanti uphathanise emhlabeni. Because i-principle yokunikela zakuyihloniphi. That is why thina labayasembulo amanye amabandla asehlule. Because i-principle ayihloniphi. Thina lapha sicashe okuningi. Sicashe okuningi. Hallelujah. And mawuqala manje usemusha udodge i-tithing, ungatithe manje ufuna ukutithe uze complain ama-end, bathi mosha envelope, ufaka abo-7 rand, ufaka abo-8 rand, i-tithing yakho le. Bakhala bathi siyamoshakala envelope, uqhubeke ukwenze ngoba ukwenza emntwini, ukwenza kuNkulunkulu. You must overcome umoya wokunganikeli. Ngoba mawungawenzi manje uzokubamba usumdala le. Manje so that i-principle wayihlonipha, uNkulunkulu unesithembiso asibekile sekugcineni. uNkulunkulu mayithenza u-1, mina ngizokwenza u-2, ngizomsafela u-2, ngizomthandazela u-2, enza kahle u-1, u-2 uzalwa u-1. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke uthandazele ibusiso nayo yonke into unguhlonipha i-principle kaNkulunkulu. Umazi uNkulunkulu uku-obheya izwi lakhe. And then bese bakhona abantu aba-obheya i-principle kaNkulunkulu yokunikela, benga-obheya amanye ama-principle kaNkulunkulu. Bangayiphili impilo engcwele kodwa banikele too much. Ebese uNkulunkulu ehluleke ukuyiphilisa ngoba bathembisile bathi ohlwakela kakhulu uzovuna kakhulu. Avune kakhulu sesibe nomona. Kwenziwa yini abantu abangayiphili impilo engcwele babusile kangaka? uNkulunkulu akakwazi ukuyiphilisa uma afunganga nje. Uyakunikeza i-principle yakhe ithi mawucelayo uzophiwa. Hallelujah. That's why amadimoni uyabona ukuthi ngegama likaJesu phuma Sathane ahluleke ukuyiphikisa ngoba wathi konke necela egameni lami ngokwenza awakhipha amadimoni avale nje izulu ukuthi wena usungena ezulwini kodwa amadimoni uzowakhipha. Hallelujah. Ubusise wabe onke enkulu ngoba umhlale emzini emkhulu emlapho ubusise uzutshela abantu uzohamba ufundisa abantu uzokhetha kuthiwa wena uzofundisa abantu ngokunikela ubafundise ngokunikela kodwa izulu livaleke ngoba i-principle yokubandwela uyihloniphe ngoba abantu abanikela too much abazongena ezulwini. That is why ithi iBhayibheli ungakunamhawu nenzuzo yabantu ababi. Hallelujah. Bese bakhona abantu abaphila ingcwele too much kodwa benganikeli bazongena ezulwini benokuhlupheka nendlala. Because i-principle exosha ipoverty ayihloniphanga. Uzomane ukuthi kuyadula ey'tolo abantu akubiza u-afford. Amen. Hallelujah. Umane ushwabule umzalwane othenga imoto ye-1,000,000 uhamba uthenga sengaze athenga imoto ye-1,000,000 kukhona abantu abangadlile bayodlala bonke abantu kuyima ethenga imoto eyi-affordable funambe ephume emndenini seniyadlala funa uthenga imoto ye-1,000,000 seniyadla nonke u-afford ihliziyo yakhe ibuhlungu ubona icakhe ezinhle ukuthi uyangeka kuthiwe 4,000 bahlanya u-afford awuyihloniphi i-principle yeBhayibheli. Khona izinto uNkulunkulu angeke azenze ungakazenzi lezi athena zenze. Hallelujah. Amen. Then we can be sure that we know him if we obey his word. The plan okulandela izwi lakhe nokulenza asimazi sesikazabona ishosha ifu asimazi sesikazaphrofetha naye uJesu uqobo lakhe uthi babefika abanye bothi saprofetha sakhipha amadimoni ngegama lakhe athi anazi ngoba ayazani basibalekisa izwi. Hallelujah. Verse 4. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe Yebo. ungumqambimanga. Kuyenzeka abaqambimanga begcwale indlu bakhonza abaqambimanga becule kamnandi kanti bacula abaqambimanga batshela umhlaba ukuthi bayazana noNkulunkulu kodwa bengalenzi izwi. Amen. Verse 5.
kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Olenzayo izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Ngalokho ngakuphi khona? Ngalokho ukwenza izwi likaNkulunkulu siyazi ukuthi siphelelisiwe. So akekho umuntu onerayithi ukuthi athi uyamazi uNkulunkulu, ngiyamazi uNkulunkulu bazalwane if ukhona iprinciple yaseBhayibhelini owayi-obey. Oh hallelujah. Nakho ungakhonza ukuhlala ekhaya ube yi-home defender, nakho ungahloniphisi. Awukwazi ukuthi uyamazi uNkulunkulu mahlangene nabazalwane. Yini lento ekwenza ukuthi unoNkulunkulu sinoNkulunkulu kube khona into engafunani phakathi kwethu nawe. Because mase yaphi fellowship yokuqala nje singakangeni enkonzweni siya fellowship siyabonana siyabingelelana siyajabulelana singakahlangani lento okuthiwa nayo bafana bahambile bafana nami mina ngifana nawe uhlala la ungayindawo. uNkulunkulu uyakhonza uNkulunkulu uyahanjelwa. Amen. Hallelujah. Uyamlandela uNkulunkulu uyamkhonza uyamfuna la engakhona uyaya. Even in your local lithi iBhayibheli labuye ukuhlangana khonza msuqhambe kodwa sukwasikhumbe kodwa ungekho local khonza uyafele uliba khona konke ngeke senze kungekho. Oh hallelujah. Amen. Verse 6. Lowo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. Lowo othi uhlala kuye umelwe wenze njani? Asafike endaweni yokushumayela. Ngoba abantu abaningi sebeke bayisonga ngoblanket bolala entabeni bafuna ukuthandazela abantu ngoJesu. Abakakuthandazela ukuhamba njengoJesu. Amen. Amen. Kuna lesilungu. Those who say they live in God should live their Ana lives funda as kahle don't Jesus. sumoya funda kahle don't sumoya yebo. Shaya. Verse 6. Yeah. Those who say they live in God should live their lives as Jesus did. They should live their lives as Jesus did. Lento ukuthi nawe umuntu awuyela uJesu yeke manje. Khonza masingena phansi phuma ngini. Mawuthwena awuyela uJesu yini? Ayikho namangena uJesu umuntu naye ithi iBhayibheli nawe uJesu umuntu uKristu Jesu. Asiphume kule nto khonza uNkulunkulu masingena utshani. Siphume kule nto yokujabulisa uSathane ukuthi masehlulela si-embrace ukwehluleka. iBhayibheli lithi mase-perfect uba noNkulunkulu njani uperfect. Hallelujah. Ekhonweni ayikho iroom yokuthi ungapheleli ube khona kodwa ungapheleli kodwa uhambe uqhubeke kodwa ungapheleli phelela. Loyo othi ubuye whosoever who came to be in the union with Christ he ought to live. Hallelujah. He ought to walk as an obligation to walk like him. Siyabona ukuthi uyashumela, that is good, but sicela i-walk. Siyabona ukuthi uyahlabela, that is good, but sicela i-walk. Sawubenza konke, walk like him. Before you preach like him, walk like him. Before you lay hands like him, walk like him. Itafuna ubona umhlaba, he walk aphezu kwenjumayelo. Oh hallelujah. So that into ikhuluma izomesha into ihamba. Ungakhulumisi uNkulunkulu uhambe isathane. Oh hallelujah. Amen. Usathane ngale ndaba nawe uyakwenza ukuthi ukhulume kahle akwenza uhambe kabi. Hallelujah. Ube ndawo zonke ube half God and half devil. Yonke into kufanele, yonke into kulingana. Oh hallelujah. Loyo othi usenhlanganyelweni naye umelwe ukuhamba njengalokhu ahamba. Ukuthi uhluphekile uphuma emndenini kanjani but keep walking. Ukuthi izinto zakwahlela ngokufithu lahlelwa abazali keep walking. Ukuthi emsebenzini uyaxoshwa nomsebenzi awutholi but wena keep walking. Walk like him, not like your role model, not like your pastor. Walk
Oh, hallelujah. Hallelujah. Ngaphandle kokubheka izwi kaNkulunkulu lilona elikhulula zonke izimo emntwini. Insindiso ehamba ngaphandle kweBhayibheli, leyo nsindiso ngeke imsize umnikazi wayo. Uma usizwa ngokuncela ama-feelings akho, uzodlala amadimoni uhleze konzulu. Usathane uyabona ukuthi ulalelani, ulalela ama-feelings noma ulalela izwi. Mebona ukuthi ulalela ama-feelings, athathe ngisho indoda yomuntu oshadile ayilele kuma-feelings akho, usakubona ukuthi ulalela wona. Sekubona ukuthi umthetho wakho ulalela yini? Ama-feelings. Athathe inkokozo yomuntu akubeke kuma-feelings akho. Uthi ushadile abeke intombazane kuma-feelings akho, sekubona ukuthi into oyilalelayo lona izwa ama-feelings. Oh, hallelujah. Amen. And once waqala ebusheni bakho, usathane wacorrupta ebusheni bakho, uzoba corrupted noma usubudala. Uzoba i-elder eli-corrupt, uzoba idikoni eli-corrupt. Labantu abenza izinto sebabadala bayiqali manje, baqala nazo benuka abangayinqobo ebusheni bakho. Njengoba sebama-dikoni nje bentshontsha imali amasela lesontweni, baqala besebasha bangakwazi ukuyicontrola, bahluleke ukunqoba le dikoni. Lakhula naye. Ngoba sengumsolo nje hambe shone vumbu. Ngoba uma iphila kahle lenkonzo uba nesidina ngisho phambi kwabantu uba nesicefe. Uba nesinenkeneke noma ufuna u-amen ube nesinenkeneke esikhona isidina isicefe. Noma ushumayele kahle kube nephupho elibi. Kanti umthombo nawucebile noma asizwe into oyishoyo, kodwa nawucebile umthombo siphuzana kahle. Noma sibuza ukuthi uthini kodwa sidla umoya. Ngoba impilo singayidla siyidonsa lapha kuwe, usithelela ngokuphila. Noma wahlanganisa kahle amavesi stand up anempilo. Noma ungakhuluma ulimi esingaluswa, sishinto mayikhona siyazi ukuthi khona into. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Waqala waba usosi ebusheni, uzoba usosi umdala. Khona ngisho usosi ababezile, khona ngisho usosi ababefundisa. Umfundisi oyihlazo ufaka ngisho umndeni ehlazweni lakhe. Khona omama bakhonza kabuhlungu ngabahleli befe bemboza amahlazo enziwa indoda ehlala emboza. Aka-enjoyeni ukukhonzwa uhlala emboza ngefihla. Bayifika enkonzo nomama kuthiwa hlala phezu kwentoza kwakho, ungayitshela abantu uhlale phezu kwamahlazo akho. Lokhu ehlele phezu kwamahlazo. Angibone kuthiwa hey ubambile umendo kanti izulu liyekile. Ngoba ngaphakathi unebitterness. Azakhula bemdala bamplana noma esegugile kuthiwa akafundisa abanye omama ngokuya azihluphele. Kanti njengoba azihluphele nje lehluphele imkhiphi uJesu ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Enziwa abantu abangasange bathembeke, abangathembekile ensindisweni yayo. Uma ungathembeki ebusheni, uzoba indoda engathembekile ensindisweni yayo. Uzoba indoda engumsolo ikhonza. Uzoba indoda engumsolo isesikhundleni. Ukhuphuke ngenkundla uzwafika kwi-convention kodwa ube khona umula nokukhombile. Wenza abantu bangabi comfortable noma ugane inkosikazi engafuna ukukhula spiritual. Ngoba ihlezi kabi icindezelekile. Iphithwe izono zendoda engaphenduki. Sinesiqiniseko ukuthi siyamazi uma sithini izwi lakhe. Lento ethi ufuzo kaNkulunkulu wakufanele libe lithi uNkulunkulu wayesidalele sifuzo sifane naye sihambiso kwakhe. Sihambiso kwezwe. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. That is why makhetha ama-committee kuthiwe makhetha i-committee kuthiwe siyacela bakufundisa abathwana. Sicela nikhetha abantu abanodumo olunjani. Sebeyakhethwa manje abantu abanodumo olubi. Ngoba ma unodumo olubi ngeke ba-influence ngalutho abantu. Wama phambi kwabantu unodumo olubi ngeke ba-influence abantu into ephilayo. That is why iqala kusemanje siphathe kahle philiphile right so that uma kuthiwa siyakhetha sibe isifundeni u-influence abantu ngempilo eklini. Lena kulapho ubhabhala lapho ngithisa amantombazane masekhetha ikomiti ufuna uba ushebele. Uthumela nje.
Jesu akuthethelela wayimithi isitomazana uJesu akuxolele kodwa udumo labo lumbi awukwazi ukinselisa abantu buthakathaka uyehluleka. Hayi sale simfaka siyambona nje babhala lo isithuthwana isifo sokuhamba eqhuleka yonke ingabe eqhuleka simfakelana ngoba siyambona uhamba eqhuleka. Uzoyinfluencer ngana abantu ngoba lo muntu kuyabehlula ukobheya izwi kaNkulunkulu. Impilo esiphila enyameni bantwana bakaNkulunkulu siphila by faith. Uthi uPaul umuntu ongaphakathi ngiyamthanda kodwa ukuphila engephila enyameni uphila by faith. Ukhona kulona lokwenza ukuthi ube nemoto nomamiliyoni. Ukhona lokwenza ukuthi ukholo uNkulunkulu ngambo. Uhlobane nesono by faith. Uphila ngcwele by faith. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. Awusanzini yavala isathana sele. Awufunda Ephesians chapter 5 verse 1. Ephesians 5:1. Ephesians 5:1. Imitate God. Therefore, in everything you do, because you are His dear children, live a life filled. Thank you. Imitate God in everything you do. Can a man imitate God? Can a man imitate God? Now the Bible is stating, imitate God in everything you do. Ngamanye amagama mawuvuka kusasa uye emsebenzini sitshele ukuthi namhlanje noma ngemsebenzini uzofika njengoThixo. Ngizongena njengoThixo, ngizongena njengoNkulunkulu, ngizosebenza njengoNkulunkulu. Imitate uNkulunkulu, there is no room yokona empilweni yakho. Imitate God in everything you do. Yes. Sithina sisilu. Funda lesilungu sakho. Amen. Follow God's example, therefore, as dearly loved children. Follow God's example. Ngamanye amagama ukholwa usobuke ebantwini ngoba abantu bayashintsha, abantu baguquka, abantu bayaphoxa, badisappointa. Follow God's example. Angeke ube nesizathu sokuwa mawulandela uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ama-reason okuthiwa ngoba futhi umuntu owayeselfish uselfish lokuwa umuntu omusho noma ukuthi ibhabhalala uyabhabhalala usabacabanga nabantu e-role model kubo awusacabanga nabantu abadala basenkunzini abavuselelwa uwe nabantu abavuselelwa ukuhlabelana kwakho nobukhona nepresence yakho khona gogo abathandaza ngenxa yakho bebona wena bathi Nkosi yangani ikhumbule nabantwana bagcile uyasuke uyabhabhalala uselfish usicabangela wena. uNkulunkulu usindisa ngoba efuna nabantu bakhe abangakholwa basindiswe akafuni wena wethu ufuna nefamily yakho mawuwa uselfish uvalela abantu bakhe bayibona isindiswa ngoba mawuwa wena kade nesabuka wena uyabafanela musuka selfish. Yes. So far umnyango uNkulunkulu uvulile njengoba sesindiswa wena khona umnyango uvule uNkulunkulu for ifamily yakho musuvala. Amen. Yes. Support ifamily yakhe ingakholwa izama ukuchaza usindiso lwakho ingalwazi nosindiso kodwa bazama ukuchaza manje uzama yibona ayikho into abasebenzisa ukufuna bechaze manje bazama ukuchaza no njengoba kwenzekile njena emhlabeni kunje bazothini ngoba bafana bethini usubhedile kade bebuwela kuwe abaningi ngeke bakutshela ukuthi right wenza kahle kodwa bayabona inhliziyo yakho wenza kahle uNkulunkulu usayisebenza inhliziyo zabo bathi bakujayela belwa nawe bekuhleka kanti enhliziyweni khona ukuthi uNkulunkulu ayisebenza. Ungathathi indaba ekhulumayo bese uyawa ngokuthi abanendaba nokholo lwabo banayo indaba uyabonakala mswane wawa. Oh hallelujah. Uyamosheka mswane wawa. Hallelujah. Amen. Soyivumela le nto ukuthi kancane uyabhabhala kancane uyacisha kancane uyavutha kulonyaka uyacisha phezulu uyacisha phezulu no lithe iBhayibheli izolo wena wakhetha umhlaba ungaselela zonke into singabe khona nezolo singabe uNkulunkulu wakhetha ula ngoba wakhetha ngokweplan kaNkulunkulu mabili amaplan womuntu iplan kaNkulunkulu bese bayiplan kaSathane uSathane uneplan nawo mawuqashe iplan kaNkulunkulu zobanjwa iplan kaSathane bonke abantu namhlanje abashela ingunga nabahlezi phansi kwamabridge nabadakwayo kwakukhona iplan kaNkulunkulu ephilayo ngabo bayiqashela yaphasela Sathane lapho phansi kwamabridge khona uShomeya khona uShominister khona abantu abakhulu khona abafundisi abafanele uSathane babo pension because bayishakazela icebo lenkosi babanjwa icebo
mzinzo ukukhipha ngoba uvele ukulindile ngaphandle. Haleluya. Bese akhipha lo vuselo umama banonye. Uphume nesizathu sokuthi umama balekhaya banonye, umama bangiphoxile. Sihlangane la usukhulele. Sesiyabuza manje omama baphoxa wazwamitha. Kwaba isizathu sikaSathane sokukhipha la unemlana nalo nawe ngaphandle. Kodwa akakwazi ukuthi kulela plana kufaka usenda. Unesizathu sokukhipha la. Akuvusela abantu abazokuphoxa, abazokudisappoint. Akuvusela abantu abazohleba ngawo usekwayeni uhlejo. Akuvusela abantu abazoqhaqhela amanga bathi ujolile ungajolanga. Bakuphelisa bathi yenza into ungazakuyenza. USathane ufuna udini ngokulindile ngaphandle. Hlala noma ungasahlale. Hlala noma ungenayo ufakazi. Hlala noma ulahla abantu bonke. Esilokhu uNkulunkulu engakuwe. Hlala. Follow God's example. Musulandela abantu, imitate God. Don't imitate your role model. Don't imitate your mentor. Don't imitate your pastor. But imitate God himself. Umbona ngo-2010 wawa bangamnenda ukuthi uJesu uyaxolela uJesu uyathetha bangamnenda ukuthi uJesu uyamenza umuntu abesitaba esisha bathatha into zakudala bazovimba indlela yakhe yaphambili nezinto zangemuva ngithi kuwe mina follow God's example ukhona okubisileyo oh haleluya awufane usuhlale uhlale embalweni ikhona embalweni nawe maphakathi konke embalweni uthixo ibhala nawe oh haleluya osiphaza noma nje ukuthi lithi iBhayibheli nomletha Jesu lephetha manje uJesu ayenda ngokuthi ubatshiwe wabhala phansi believe that ayibhalayo wayibhala namadoda wayibhala nanomama nomama wathi ngenxa yalo mbhalo ngiyahlala noma kade befuna ukubulala kodwa ngiyahlala aphinde ukuthi bonile kodwa ngenxa yalo mbhalo uJesu esabhala kanje ngizohlala Salam mthandana Sana remuko kubekilwa watu wabafana wamwitezi wabafana Wati kote kwa dunia Sana mkugewa wene sone sabono abantu Nomugewa wabona abantu abangakhona ukuthi usasone But uya uza uJesu ngayinda ukuhlala ngayinda ukufela Hallelujah. Hlala noma saplana Hlala noma savumeleni ungene khwemhlaba Follow God's example Oh hallelujah Hallelujah. Imitate God in everything lapho uhlahla umavula umlomo ukuthi uthena uyothula mina ngokulwela oh hallelujah hlala uyahlala endaweni kaJehova kuyabonelelwa ungasuka endaweni yomusa ungasuka endaweni yobonelelo noma ufathenjiwe bahlala imitate God in everything still ukuthi Imitate God, therefore, in everything you do, because you are His dear children. ngenxa ukuthi ungumntwana wakhe musu imitate mentor yakho because awusazi isivumelwano sementor yakho noNkulunkulu don't imitate your pastor because your pastor tomorrow will tell you ukuthi ushada umuntu ongafanele umshada follow God's example oh hallelujah Hallelujah. Fundana isikole sesifunda hayi fundana fundana ungama fashion
imitate God. Be therefore followers of God as dear children, and walk in love as Christ also has loved us. Thank you. And has Thank you. Be imitators of God in everything you do. Be imitators of God. For then Yes, you will represent your Father as His beloved sons and daughters. because the inhabitants represent our Father. Mathi Bible niwenza konke egameni kaJesu. Alisho ukuthi manje wenza nobiza igama kaJesu. Lithi bonke manje wenza represent uJesu. Yonke into yenzayo ithi Jesu unje. Indlela ophila ngayo lapha ngaphandle tshela abantu ukuthi uJesu unje. Wena la uhamba khona represent. That's why the Bible you are the light of the world. Why the light? Because ukhanya izwe lonke. Ukukhanya njengomnyama. Ukukhanya kuxosha ubumnyama. Make kwakhanya ubumnyama buyabale. Yathi iBhayibheli lithi wena you are the light of the world. Makhona ibandla emhlabeni akumele bekhona ubumnyama emhlabeni. Ngoba kukhona ukukhanya. In the corner where you are, you must shine. Hallelujah. So you are the salt of the world. Why the salt? Because salt arashintsha. Mfana manzi anashisa uba salt. Mfana manzi nabanda uba salt. Umthathele naye phesheya uba salt. Uma usalt omhlaba ushintshwa izimo. Awubina ama-issues ukuthi nase manje i-problems endihlala kwenye environment impilo yakhona iyashintsha. I-problems ngasuke ngafika university ibandla likho. Ngithola usawuthi nase-university. Usawuthi noma ungasayikhona noma usuhlala noma uye kuphi usawuthi will remain salt lithi iBhayibheli usawuthi womhlaba and usawuthi umsebenzi wakho ukuthi uphazamise the original smell sokudla uphazamise the original taste sokudla mawuthatha usawuthi ihabishi line-taste yalo kodwa walifaka usawuthi liyashintsha usawuthi uyadominate mawufaka ekudleni and mawufaka inyama ekudleni awuthatha usawuthi uthele kwimpatha ngekala uvele uthele usawuthi uyifunela maqatha ebese uyadominate kuphatha you must dominate with resources kuyo you must dominate with presence kuyo you must dominate with omniscience be a salt influence abantu ngothixo let the people taste the flavor kasawuthi let every people that is around you they must taste the flavor of Christ. Bangathi abantu abamazi uNkulunkulu behlala nabo. Jambo. Be therefore imitators of God as beloved children. Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma. Follow God example. Therefore, as dearly loved children, and walk in the way of love, just Yes. as Christ has loved us. Ayakuphethe fact. Therefore, become imitators of God, copy Him, and follow His Yes. example. Copy him and follow his example. Ekholweni kwakho konke you must copy him. Uma kwenzeka into ask yourself uNkulunkulu bezokwenza njani? Copy him. Msokhopisha abantu ababaleke enkonzweni ngoba behlusha. Bakhona sebahlala emakhaya umbuzo wahlalela abantu abazali bangihlukumeza. Don't copy those people. Hallelujah. Awusakhonza unereason oyipho usathana ngezwe inkonzweni. uJesu wenza imphoyo. Kanti uzele bala. Uzokwenzani la? Oh hallelujah. Uhlale ekhaya uhleleka uhlele unethezekile unamareason ukuthi bangihlukumeza bona. Yiba bangihlupha mina bahlupha bangisukela bahlala ngami ngoba ngena abazali enkonzweni. Usuhleze ekhaya uvuma usathane kwehlulo ngoba usathane unezilingwe ezespecial zabantu abahleze ekhaya. Usathane unezilingwe ezespecial zabantu abaphuma community basendifuna ukuyoshaya umoya ngikhathele uhlumezeke ecommunity sengizohlala phansi ngenze usathane unezilingwe ezespecial zabantu abasonke izandla abahleli phansi. Ayikho indawo safe. It's in there. What a message. I'll put that in the message. Oh, yes, Lord. Jesus. Hallelujah. What a message. For the Bible, you must try to be like him. Try to be like him. All the time. Keep on trying. Tomorrow, keep on trying. Try to be like him.
Noma usubabonile abantu benza imanga begila imikhuba, keep on trying to be like him. Usubona osisi basenkonzo ababethenjiwe wathola imikhuba yabo ecashile engaziwa yibani. Try to be like him. Usube neshwa discover nje izona ezenziwa abafundisi. Wongazi ukubazenza. Try to be like him. Akekho umfundisi onezulu. Akekho umfundisi onomona phakathi. Try to be like him. Paul noma sekushintsha umuntu wakushumayeza. Athi wayidlala umthetho mina ngidlala. I'm copying him, not you. Hallelujah. Watch what God does and do it. Watch what God does and do it. Don't preach about it. Don't tell us about it. Don't even pray about it. Just do it. All right. But let me know that you're not keep it. My God. Uzomala kumekho role model yakho. Uyophela la kuphela khona role model. Because ulandela abantu abarong. Noma unemento. Ungaphela kuyophela khona into. Okay. Don't copy him. Thank you, Jesus. Don't imitate that man. Ngoba la iphela khona la kuyophela khona wena. Noma ngabe umuntu ekulida kodwa ibana into ehlezulwini ehlela wena. Uthi Moses uAaron bafika abantu belethe kunikele ukushiswa loyithatha nidle lamadodana akutshela uAaron kusho uMoses in an elder bese hambile uAaron ukuthi ngehlelo yilokho ukuthi kuzoba kuhleni uNkulunkulu mangidle kunikele lesonto uthe kuye uMoses wabuya yonke leminikele ingadliwanga wabuza ukuthi anidlanga ngani ngoba ngithanda odla wathi ngehlelo yilokho ukhulumile wena umdala ngakuhlonipha amamento but ngehlelo yilokho nami ngiyehlela bona nje namanje sinabantu abafana namaphupho abakhamisile balinde ukutshelwa khona bezona nama-reason nezathu zokuthi sadibiswa yibo abafundisi. That's why youth namhlanje nama-question amaningi abanye baquestiona lento abazange bayi-research. Question abaningi baxoxa ngisho inkonzo bengayazi bengakayifundi uyixaka nje into ongayazi ungayifundanga ungakayiboni ukuyibona uvela uqhamuka usuyaxela. Oh hallelujah. Ngehlelo yilokho ukuthi kuba kuhleni inkosini ushilo wena kodwa nami ngiyehlela angihambi ukuthi utheni ngihamba ukuthi utheni lo nami ungibizi naye. Oh hallelujah. Uzoba ne-problem yokuthi ube nama-excuses okudla izono ukuthi utshelwa abantu abathile bona abantu abathile. Yehlelwa nawe inkosi ayikhulume nawe ithele kuyinkosi. Yebo bathe abafundisi bathe organizer bathe oshemet utheni uNkulunkulu kuwe. Khona abantu abanjalo abavictim bathi wena ngafa umfundisi ngafa ubani wayetheni uNkulunkulu kuwe. Uzoba ingozi umuntu ohambe ethamela ukhamsele ngephupho nje uthatha yonke into lithi iBhayibheli khona ibandla libandla leli ethiwa iBhayibheli lithi uPaul wathi meqeda ukushumayela bese lihamba lehlola imibhalo alinendaba ukuthi ufuse ishosha namsebenzi nempumputhe esibonile linomsebenzi isifundiso bayo-check imibhalo ukuthi lento ayifundisa ikhona nemibhalweni bayoyitesta abathuswa izilimi abathuswa prophet batesta imibhalo ibo umuntu omusha otesta yonke into ngemibhalo musukuthuswa abantu abakhuluma ngezilimi sukuthuswa abantu abaprofeta abavuthayo check-a because yonke into umoya kodwa kumele kuhlolwe ukuthi muphi lo moya moya muni uPaul bantombazane ebalandela ihambe bakhomba inasenza kusenkulunkulu ophilayo yayikhuluma iqiniso kodwa umoya okhulumayo wawurong uPaul warebuke umoya wayeliqiniso elikhulumayo wathi yebo sizolithatha kakhulu kodwa in the name of Jesus get out because kulo moya. Hallelujah. My God. Semvala be imitators of God. Let us promise in the name. I know the Lord will make a way for me. Yes.